Kulo kube ngelele lapho ngamukele umbulo emakhaya kuSimanzonza lapho ngilethela khona indaba zamaskandi ehamba phambili nifenska kuyitozo kulungu lethela indaba zokuthi udaba lwalibhalwe uCharles Khuzayo wesolezo ngomhla ka1 2018 kuAugust seliyaphumelela ngempela njengoba ibhalile uCharles Khuzayo ukuthi uKhuzani uzoba neshow noma nohlelo kumabona kude nangempela uKhuzani seqinisekisile lezi ndawo njengoba esho ngempela ukuthi lolu daba lalibhalwe uCharles ngempela leqiniso njengoba sezoba ne-reality show. I-reality show uhlelo lapho khona osaziwayo beshuthwa be-interview bebuzwa ukuthi ngempela beze befike kuleli zinga leli baqhamuke kanjani bakhule kanjani lento lesukisiza abantu abasha bebona ukuthi ukuze ubosaziwayo aqhamunje sekulula. Siyambongela-ke umfowabo ngempela uthe kwazi ukuthi ethole leli thuba elinqazivela nje njengoba sazi leli thuba nje lokuthola abantu abakwamanye ama-genre njengosomizi kanje. Ushilo noKhuzani uyabonga kakhulu abantu abathe bamsupporta yonke leminyaka le njengoba sezwathola ihlelo ezifana nalezi. Ushilo ngempela futhi ukuthi into noma ungayiphupha eminyakeni endlule ithatha isikhathi eside ukuthi ingenzeki uthi kodwa egcina yenzekile. Uthi uyabonga kakhulu abantu abathe bamsupporta ukuze kushaya sonke lesi sikhathi. Uthi futhi amaphupha akhe ngempela ukuthi ebona igenre yamaskandi ukuthi kufika izukulwane esizayo sibona ngempela ukuthi igenre yamaskandi isekwelinye izinga esifana namanye amagenre isiphezulu. Mbukela emakhaya akahlala ne-comment section sizombona masephinde sibongela yena uKhuzani siphinde sibongele nomaskandi uqobo ngoba ume lapha upresenter umaskandi ezweni. Mbukela emakhaya till next time siyabonga.